Sitazami singakanani Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo. Okhuluma nani namhlanje niyazi ukuthi ugogo phela mayise ekhuluma usuke enzela nezindaba engayidinga ngelinye ilanga noma ngabe kuthiwa namhlanje awuyidingi kodwa ngelinye ilanga uyoyidinga noma mhlasimbe kunomngane wakho odinga usizo kugogo kodwa akamazi ugogo wena uyamazi. Ungase kube wena ungamsiza umngane wakho ngoba ungamtshela cha mngane wami inkinga yakhe kanje kukhona ugogo engakunika yona noma inamba yakhe ukuze umfonele lo gogo ukhulume lento oyidingayo kuyena. Namhlanje into engizokhuluma ngayo engiyazisa nje bonke abantu besimame kodwa noma ngabe luphi uhlobo luyaba nalenkinga kanje. Kuyenzeka nje mhlambe kakhulukazi amantombazane kunamantombazane amaningi aswela abantu besilisa ngesimanga sokuthini abantu besilisa bathi abawasheli uthi uyazibuza ukuthi ngabe kwenzakala kanjani. Kuyenzeka kube nento ethize wena ntombazane mhlambe ekungozayo kubantu besilisa kube bangakuboni nje kahle njengentombazane kwena lento esithayo ongaze wena unganaki ukuthi ngabe kwenziwa yini wena wedwa bonke abantu bebehambile bayakhulumiswa kodwa wena umuhambile uhamba uzubuye awukaze nje uncokoliswe ngisho nawe umuntu endleleni. Kuyenzeka kube kwesinye isikhathi kunento ethize kwembethe ekufanele ukuthi uthole umuthi othile ozowusebenza njengentombazane ugqume ugeze ukuze ugezeke abantu bakubone. Kanti futhi ukhona nje nomuthi ekumele mawusebenzise ngesikhathi okuwumuthi okuthandwa abantu okufanele ukuthi phela abantu bakuthande ngoba nensizwa uma uhlangana nayo endleleni kumele mayikuthande ukuze phela ikwazi ukukushela ibone ukuthi iyakuthanda. Angeke asakwazi umuntu ukukushela engaboni ukuthi iyakuthanda ngoba kumelezwe ngaphakathi mayihlangana nawe ukuthi wezwa egcwala uthando bayayibona lentokazi. So ingakho intombazane nayo kumele ukuthi ekhaya ihlale igqume nabazali bayiphakamela ingane yabo ngoba basuke bedinga ukuthi nayo iphumelele nayo ishadi ingagcini intombazane ehlezi la ekhaya ingayindawo. Kubalekile ukuthi noma ubani athole ikusasa lakhe elihle eliqhakazile. Ingakho kumele nathi singabazali ingane zethu izinto makuukuthi azisambeli kahle siphakame sitholele izinto zokuthi zigqume zigeze ingane zethu zigezeke. Nakuzona futhi ezabafana kuyenzeka kwesikhathi ingane nayo kukhona lapho ishoda khona ingane nje ekhaya kumele mayikhula ningabazali nibuye nenze izinto ezithile zokuthi ingane ihlakazeke ibe umfana nje oqaqekile ingabi ingane umfana nje obophene okuyibhocongwane nje ungazi ukuthi iboshwe yini ingane. Kufanele ingane ihlale nje ekhaya kube nomuntu ozoyithola uyigqumise uyigeze igqume igezeke ingane ibe yinhle ithandwa abantu ngoba zonke izinto zihamba kuwena ngokuthi wena kumele uthandwe abantu noma ube umuntu othandekayo. Ithole umuthi ingane nowenhlanhla nje ingane igezeke ibe lenhlanhla ibe right into zawo zikhaya. Ikona nje bengithi namhlanje angikukhulume nakubazali nakuzonoqoba ingane nazo ziphakame ecela ngoba wasicaboma mina nje abantu bonke bayabonwa mina ngibonwa. Ngiyacela mama ukuthi khona abantu ngangisiza ngakho ningisize ngoba kubalulekile lo nginawo umuthi wamantombazane anenkinga yokuthi abantu besilisa abakwazi ukubabona noma babasheli ngibeke kanje ngeindlela. Sinawo umuthi okwazi ukuthi ukusize usebenzise ukugquma ugeze uphalaze nawe ukuze ugezeke abantu bakwazi ukubona ke uthole nokubingelelwa nawe ke mhlawumbe ungasakwazi ukuthi abantu bakubingelela umuntu uhlangana naye balachiza abhekele uzuzibuza inkosi yami ngabe yini lengina kanti umuntu awazi mebuka wena hlangana nawe uhlangana nenye indoda nje futhi emdinayo nje la azayichizela ayifuneki lo nto. Ukhona umuntu okhona la ukuthi ugqume uphalaze ugezeke kumgeze uphalaze kumgeze ugezeke kwintombazane ube right. Nabafana futhi siyakwazi ukuthi sibaqaqe nje kuba abafana abaqaqekile hayi kuba abafana kubophane nje kubophane okumfana kambe ngqothuzela nje kumfana wazi ukuthi kwenza njani noma kubona intombazane noma ngabe kuyithanda kwazi nokuyincokolisa hayibo ayifuneki lo nto. Nabafana ziphatheni kahle nani ngoba ngiyazi ukuthi amanye amantombazane ashawo ukuthi ame kahle ngoba siyasebenza uyabo anezimoto anezinto eziphambili umfana zeye abona ukuthi
ngeke ngikwazi nokushela intombazane ngiyayithanda ukuyithanda kodwa ngizothini kona njengoba nje mina ngingenalutho azeye yena njengoba engenalutho nje manje naye kuba nesithunzi ukuthi akushele ngoba ubona ukuthi kusho ukuthi hey lo muntu uzovana ngeyise nje ngibona ukuthi ngingenalutho nje ngifunani kuyena kana akukho lokho uma umthanda nje umuntu umshele uzokuthanda mekuthanda uma engakuthanda akakuthandi ngoba nabo bayakhathazeka ukuthi kungani nini ngabakhulumisi hayi bafana shelana intombi misana kuyidlongo balibona ukuthi zime kahle noma zisebenza kahle kwenzakalani nawe uNkulunkulu ungena ilanga okwakubekile uyokunika nawe uvuleleke okwakho mhlasimbe futhi nawe ngelilanga uyophuma uyeka gogo afika kusize nawe kwenze izinto ugezeke nawe uphumelele uthole izinto ezinhle njengaye lo sisi lo ithule izinto zenseyihlangana ngiyabonga amakhosi amakhulu ngiyacela ukuthi niwalandele amakhasi wami wonke ku-YouTube ku-TikTok ku-Facebook ngiyatholakala nenamba yami khona ungabi nomona uma umtholile ugogo ngixoxele nomngane wakho uThabo kunogogo basiza abantu ngiyabasiza abantu ngoba ngisho nakuthiwa uthola umsebenzi ngempela mayisefikile ngamnika le nduku yokugquma geza phalaze induku yenhlanhla hayi impela hayi usuke sekuyinkinga enzima kakhulu kuwena kodwa nje ngiyakwazi ukubasiza abantu impela bangitshele bakusebebizi uba ukwenza ama-interview mhlambe bese kubayibona ukuthi umuntu mase utholileke phela ngoba noma ngabe wemali engakanani uyawuthola so kuwena-ke usuzo lokuqhubeka wenza izinto ukuze zivuleke zonke izinto zakho ngiyabonga amakhosi amakhulu thokoza